Kwingenzekwenza ke nginibingelele namukele kuzonke indawo la kuzovunywa khona le video igama lami ngumsizi aka Nkosi Art. Noma uqala ungena kule channel qinisekisa ucinzele usubscribe. Usola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Laba ko Albany sebebesole ngokuxhaphaza ingane ngokunganiki ngisho ke isento. Ulungisani imjaji useveze izindaba ezishaqisayo zokuthi uAlbany awukaze ke uyinike lutho ke ingane njengoba ke isasasela kwaAlbany la nyuka ke ngo2023 ngenxa ke yalengane ke wengane zakwethu inkampani kaAlbany yasebenzisa ke umshana wami ukuthi izuze kodwa ke baphinde ke bafaka izithombe ezigodleni zabo zokuxhumana. Yebo ke abasikweledi lutho ngoba ke sasingenasivumelwano kodwa ukuthi ke banika ingane lokho okuncane nje lutho kusho ke umalume. Mfisa ukuthi ngizovula khona umoya ngoba lezi indaba zithinta abantu abaningi ezigodleni zokuxhumana sebekhulume ngazo ke kakhulu. Mfisa ukuthi ngizwe ukuthi ucabangani ngalolu daba nangomunye uthi ke imithetho yiyo ke lawula mukhona uthi ke uyakwazi ukunika kumuntu into ongayifunanga waseke khombisa ukuyijabulela mele ke umbophe uma ngasakunika imali nibeke ningenzanga isivumelwano cha ke bafake ke enkantolo umalume. Mfisa ukuthi izovula khona umoya ukuthi ngicabanga ngalolu daba hlala phakathi comment section.